Nacela umshado. Came and Yebo. asked for marriage. Nashada. Yebo, waphumelela. Married. Okay, shaya ihlombe. Give her a round of applause. Manje useyagula. Now Yebo, siyagula. she's ill. uNkulunkulu lala ke baba. Mina ke angishaye eceleni. Don't do me Lokhu shots. Angisaprofeti nje isinoma kanje ngoba khona izinto engamahlazo ngikhuluma ngapha manje isikhathi esiningi. Graceful. Khona izinto engamahlazo uNkulunkulu angikhuzile kuzo. God has. Ngizokutshela original. I'll tell you bona fide. Khona into lo mama esiswini abamhambisa nayo la esiswini. She's walking within Yebo, her baba. stomach. Babo eh Yebo, ngiyezwa baba. Khona into ekhona esiswini Something- emphanishayo. Ayijwajwisha. Yebo. Uyangizwa baba? Yebo, ngiyakuzwa Yeah. baba. Kuye lapha ngaphakathi esiswini. Within her tummy. Amandla esiswini ngaphakathi. Within your Nanso ke stomach. lento. There is it. Nanso ke lento. There is it. Yes, nanso lento esiswini. Happen within the stomach. Nanso ke esiswini. Internal. Yes. And iyamkhathaza. Uyayithi uzwani la esiswini? It is exhausting her. Uzinhlungu What is she nala feeling? Within? emhlane uzwa inhlungu. La esiswini. Yebo. Konke la esiswini. Yebo, kunebhande nje la. La esiswini ya. Something like Mama, mother, bheka emehlweni. Confront the prophets. Wow. Phuza la. Consume. Yelula izandla zakho now. Stretch out your hands against her. Yithi uNkulunkulu kamprofeti. God of the Phethela amanzi. prophet. Holy one. Yithi uNkulunkulu wasenqabeni. God of Enabenicha. uNkulunkulu kamprofeti. God of our prophet Dr. X. Ngicela ukuphila. I'm asked for a deliverance. Ngicela inhlanhla. Ask for luck. Zonke azivuleke into All zami. matters must be activated. Makaphile lo mama. Let the woman get delivered. Lokhu kufa The ailment okulapha kuyena within her. nokulapha kimi To me as well. mangiphiliswe kukho. Let me get healed and appear. Phuza mama. Yes. Amandla uphumpopho. Power, where's mine? Natsho lethi iyasha. Iyasha. It is burning. Wena kufa You ailment ola kulomzimba. within the body. Phuma kuye. Leave her alone. Yes, natsho kuyaphuma. Going out. Ayiphuma. Going out. Okay. Ngizwa umuntu I can hear someone. Khona umuntu wena baba Someone. Far. oyinyanga. Used to be a herbalist. Kanti le ndawo iAzaria ukuzwe ngayo baba. Do you know Azaria? Eh? Yebo. Ever hear IAzaria indawo enjani? What kind of an area? Isekhona le Maritzburg, ise ngathi ilokishana nje leli. IAzaria. Yebo. Uyayazi? Azaria. Yebo, Do you know it? Uyazi nawe mama? Yebo. Mother, do you know? Eh? Yebo, baba. Uyazi kanjani wena? How do you know? Siyazi nje ngoba sidlula sakhelene ngakuyo. Yes. Nakho. Yishani. Get back. Yishani. Get back. Mawuphiliswe. Be healed. Mawuphiliswe. Be cured. Mawuphiliswe. Be healed. Mawuphiliswe. Be cured. Mawuphiliswe. Be delivered. Phuma kupha kuye. Hey, phuma kuye. Leave her alone. Phuma kuye. Leave her alone. Phuma kuye. Leave her Laba alone. kubuthakathi susana susana. Ubuthakathi. Laba ubuthakathi buyaphuma. Buyaphuma enyaweni. Buyaphuma emadolweni. Buyaphuma enyaweni. Buyaphuma. Buyaphuma. Going out. Stand up. Suku. Ima ngenyawo. Be Ubone upon kahle. your feet. Stand up. Ima kancane. Ima kancane. Stand up. Suku. Uzwa la esiswini mama. What can you feel within the tongue? Hlabeka. Eh? Esiswini. Kwazeka. Esiswini kuyakwazeka njengamanje. Dama. La. Creaking. Yeah, hey, iyaphuma lento. Going out. Ayiyeke umnikazi wayo. Let it bounce back to the owner. Kahle ke, ngibambe owami umkhonto. My spear now. Yebo la. Mama obheke na inkemba. Look at the sword, lady. Uyaphiliswa. You are getting delivered. Uyaphiliswa. You are getting delivered. Nantsoko lento, ngiyayibamba. I hold it. Ngiyayikhipha. I take it out. Ngiyayikhipha. I take it out. Ngiyayikhipha. I cast it out. Amandla. The power. Mayibuyele back. Let it bounce back to the owner. Mayibuyele back. Let it bounce back to the owner. Mayibuyele emuva. Bounce it where it's E-Azaria. Azaria. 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 Back, Azaria. Emuva Azaria. Makaphile lo mama. Let it get delivered. Baba onamandla. Powerful God. Zulu lemfihlakalo. The shelf plan heaven. Zulu lemfihlakalo. Heaven. Amandla wakho Your power. mawabonakaliswe. Let them get revealed. Wesa lapha amanzi ami lawo. Holy water. Ay. Ay. Ake ngibone abakholwayo la. All of you. Oh, we got a faith. Okay, qhela kancane iyale. Hamba nahlala phansi. You may sit down. Ithi, Nkosi, Say, Lord, ngiyakholwa I believe ukuthi amandla wakho that your powers, angangiphilisa. they can get me delivered. Angamphilisa lo I mama. can heal the woman there. Angamphilisa lo mama. Can heal the woman there. La enyaweni, yes, amandla. Feel the power. Yes, yeah, yes, iyaphuma, iyaphuma. Going out, going out. Ay. Back to the sender. Phinda kukuthumelile. Ayibuyela emuva. Let it bounce back. Ayibuyela emuva. Back to the owners. Ngiyakukhulula. I'm relieving you. Ngiyakukhulula. I'm relieving you. Ngiyakukhulula. I'm freeing you. Ngiyakukhulula. I'm releasing you. Honey yami. Child of Spit. man. Uluju. Shesha, shesha. Quickly. Ngibulala ukufa okungaphakathi. Destroy the sickness within herself. Baba ongcwele onamandla. Father, Holy Father, Umoya wakho your spiritual, mawehlele kulo mama. let it descend upon the woman. Amandla wakho Your power empiliso. of deliverance. Empiliso. Of the deliverance. Mama, Mother, mama, ngibheke emehlweni. Mother, look at the prophet. Bheka umprofet, come. See the prophet. Come, iza kimi. Go to the prophet. Iza kimi. Come. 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 He's, Mama, ngibheka kancane. Ithi, mina ngiyaphila. sir, I get healed. Isho ithi, ngiyaphila. Ngiyaphila. Ithi kancane, shaya phansi inyawo. Shaya phansi inyawo. Temple. Shaya, shaya unyawo. Trample now. Nyakaza. Shake your Ithi. body. Shake your Ithi, body. phuma kufa. Get out. Ithi, phuma kufa. Get out. Ithi, ngiyaphila. I get delivered. Ngengelosi kamprofeti. Ngengelosi. Ithi, ngiyaphila namhlanje. Healed today. Ithi, isiqalo sami sokuphiliswa. My commencement of Ithi, ngiyaphiliswa. I get healed. Emshadweni wami. My marriage. Umshado wami engawucela kuwe, Baba. Mawungapheli. Let it not. Mawungapheli. Let it not finish. Ngicela ukuphila kuwo. Ngicela impumelelo kuwo. Breakthrough. Ngicela ukuphila emzini wami. Ngicela ukuphila. Lapha eningibeke khona. Ngelosi kamprofeti. Angel of a prophet. Ithi kancane futhi. Come. Yiza kumprofeti. Iza kimi. Go to the Iza kimi. Go to the prophet. Ithi izandla. Stretch your hand. Ngicela impiliso. Ask for healing. Iyaphuma lento. Mandla Power ehlela phe kwakho. are descending upon. Baba Somandla, Father Almighty God. ngiyabonga. I thank you. Amandla empiliso Power of deliverance ehlela ke phe are kwakhe. descending upon her. Baba, umhambisele kubantu. Father, did you consult other Eh? people? Yebo Baba, ngibambisile. stand up. Suku. Mama, ima ngenyawo. Ima ngenyawo. Stand up. Come, Iza kumprofita. come. Come to the prophet. Impiliso iphe kwakho. Come, Deliverance upon Come. her. Come, Healing. Come. Come, Otisa. Othi mina today ngiyaphila. Namhlanje, I'm getting healed. Ngiyaphila. Ngiyaphila. I'm getting Zonke inhlungu ziyasala. all the pains and all. Ingelosi kamprofeti Angel of the prophet, Ayingiphilise. let it deliver Lesi me. siqalo sakho. Mama, awuhambele. Commencement God that side. Shesha uyele phambili. Quickly go back. Sheshe phambili. Quickly. Sheshe phambili. Quickly. Sheshe phambili. Sheshe phambili. Sheshe phambili. Sheshe phambili. Sheshe phambili. Sheshe phambili. Mama, iza ngapha ithi. Ithi. Pressure. Ithi kakhulu. Woza shesha. Come to the Shesha. Quickly. Shesha. Quickly. Shesha. Quickly. Shesha. Quickly. Zonke izifo khuluma uthi zonke izifo Speak now, all the sickness. Ayibuyele Let them Asibuyele. go. eAzaria. E-Azaliya. Ayibuyele eAzaria. Go back to Azariah. EAzaria. Azariah. Ithi ukunyakaza wothi. Shake your body. Uthi namhlanje Today, lokhu kufa kwaseMaritzburg eAzaria uGungundlovu, Azariah. Ngikushiya la kumprofeti. Give it to the prophet. Ngiyakholwa Ngiyakholwa. Ngathola umshado la ekhaya. Marriage, yeah? Umshado la. Namhlanje ngizothola ukuphila. I'm getting deliverance. Woza futhi, come, usheshise. Quickly. Shesha futhi, shesha. Quickly. Holy, quickly. You are free. Khulili. Baba, you are free. Khululekile. Hayi ngiyabonga ngoba ufike ezimfukula lengakwazi. Eh? Ufike ezimfukula engakwazi ukuzihambela. Ngiyabonga kakhulu. Engakwazi ukuyihambela. Engakwazi ukuzihambela. Mama, woza sibonda kahambini. Woza mama, sheshisa, woza kimi. Jika mama, awugijimisa ubaba, awusheshi, gijima. Gijima, gijima, gijima. Baba, ufike engakwazi ukuyihambela. Yebo ufike semfukula. Uyamangala uyahamba namhlanje. Surprise, she's walking. Namhlanje you are free. Hey, ukhululekile. Imisebenzi yabonakala. Awu imisebenzi yabonakala. Mama, come. Imisebenzi yabonakala. Awu imisebenzi yabonakala. Awushaya izandla phezulu, awunyakaza sizwe. You make a move. Awushaya izandla ukikize. The hands of you. Washa. Ngiyabonga mama. Thank you. Mother, Today, namhlanje, namhlanje, today, ingelosi yami izawuhamba the nawe. Angel of a prophet will go with you. Ungasabi lutho. Don't be afraid of anything. Abakufuna phansi They kuzohamba want to bona. instead, they will die. Sengathi ungasho ukuthi abangifuna phansi They kuzongena want me bona. down. Instead, they will replace me. Zonke izitha ngisho All the eziseduze enemies, kwami those are zizonyamalala. They will perish. Nengaphakathi In emndenini my family, who are next of kin, zizawungena emgodini they will be ongenamkhawulo. accommodated to the chasm. Wothi namhlanje Today, mangibusiseke. let me get blessed. Mangigezwe Let zonke me iziqalekiso. quit all the curses. Makuvuleke amaphupho, All my dreams must be activated. makuvuleke inhlanhla yami. My luckies must be Zonke activated. izitha All the enemies, mazishabalale. let them perish and finish. Zonke All izitha the enemies, let mazishabalale. them perish and finish. Zonke izinto All zami my matter mazikhanye. must be wiped Makube khona out. ukukhanya. Let there be Lord. Zishayele ihlombe. Give it a round of applause. Inkosi nibusise. God bless you. Inkosi nibusise. God bless you. Zishayele ihlombe. Give it a round of applause to yourselves. Mama, uyangazi mina? Do you know the Cha prophet? baba, ngiyaqala ukubona. Okay. Angithi yabo manje kuguqa yena lapha phezulu. Uma wakho akekho right na, Your uyagula. mother is ill. Yes. She's not okay. Kohamba kuhambe lo mama kuthiwa uphethwe ushukela. On the long run, she will be diabetic. Bakamtsheli. Did I ever tell you? Oh, angithi ukhona. Are you present? La lapha ke mina ngingumprofeti. Me, I'm a prophet. Angithi angisho. Can you hear that? Angiwakhuluma amanga. I'm not fabricating. Ngithi mina lo mama I said the lady, yeah, uyagula. she's ill. Uzawuhamba ekodokotela bese bethi Go uphethwe to the medical ushukela. Abakasho practitioner, they'll tell her she's Eh? diabetic. Sebeshilo. Did I ever tell you? Sebeshilo. Already said it. Angithi uyaqala ukukhuluma nami. First time to speak to the prophet. That's why ngithi ngizoyisolve ya. Ngongakho I say angizoyilungisa. Ngoba inkinga yakhe, Her number problem, 1, okokuqala, uzawuhamba angene lento on okuthiwa the long isisi. run, this Namanga vertigo, MLI. Cha. asikamngeni isisi. Did you ever Sikhona get kwamanje. affected by a vertigo? Angithi awazi ungitshele ngale kufa. Did not disclose that to the prophet. Awazi ungitshele lutho. Cha. Yikho ke ngithe Not kuwe disclose anything. That eyakhe is why I inkinga said, your ngizoyisolve. problem will Kodwa kufuneka ukuthi attend. ngisolve inkinga yakho. I must resolve this one's Ngoba problem ngeke first. uganwe. You may not get married. Angithi yimina engitshela ngani ngoshukela. I am the one I'm telling you Ningazange about ningitshele. diabetes without disclosing that to myself. Uthi ngisize baba. So help me, Father. Msize baba. Ncede mprofeti. Help me, Ncede Prophet. prophet. Ncede mprofeti. Help me, Ncede Prophet. prophet. Ncede mprofeti. Ncede Help me, Prophet. Size mprofeti. Help me, Msize Prophet. prophet. Khona into okumele ngiyenze. There's something that I must pay for. Kunomuntu ongasekho. There's a deceased person. Awusuka madoda. Hey. Hayi. Ake ngiprofethe ngize ngime ngolulodwa unyawo. Let me now prophesy up until I stand like this. Prophethe ngime ngolulodwa Can I unyawo prophesy ke. Bese now? ngisolve One inkinga yakho. leg, then I attend to your problem. Lala ke baba. Listen, Mama, far. angithi mina ngitshele I am the one ngokugula who kwakho. tell you about your Ushukela. ailment, the diabetes. Ngakutshela I ngesiyezi. also told you a Ungangitshelanga. vertigo. You did not disclose it to Lala ke baba me. ngikusize. Let me help you, mother. Kunomuntu wakini There is a person Oseduze of your kwakho sin njengamanje. next to you at the moment. Othi kumele He or she ngikusize says, "I must help you." and ngizokusebenza I'm gonna manje attend to you, ngikukhokhise. minister to you for free. Angikhokhisi. I'm not gonna charge you anything. Ngoba ukube uye kwabanye If you went to abaprofeti somebody bezofuna else, other prophet will o-10,000 ask you but mina ngizokusiza ngenzela ukuthi ubuye I just want you to uzongipha come imali. back and give some money to the prophet. Lala ke baba, Listen, Father. Kunomuntu oseduze kwakho Next to you. ozibiza ngokuthi Who's calling ukhokho, ungumsomi. Uyamazi umsomi? He is Msoli, the predecessor. Mkhulu baba Do you wami. know him? Baba wakho. Oh, okay, Baba wami. Thank you. My biological father. Hey. Wathuka umama. The Mama, mother eh? is shocked. Eh? Bemkhonzile futhi. Kunomuntu ongasekho ozibiza othi kumele ngimsize kakhulu. Help this one too much. Kwami. Eh? Zala mina. Uzala wena. Yebo. Biological Kusho ukuthi father yithonga ke means the lakini. ancestor Yebo. of your Hawu, family. qala into enje. Hawu. Hayi. Angithi ngikutshele yonke into. I Yebo, told you everything. Ngikutshele nesifo sakho ungangitshelanga. About your Yebo. ailment. Ngakutshela ukuthi unani ungazange ungitshele. What is it that you are Yebo. suffering from? Uzakwazi ukuthi ngumprofeti, it's You're not going a to fake. understand that I'm the authentic prophet, not a Hayi, bogus. Awukwazi utshelwe kanje, awukwazi No one uhambe. has ever told you Okay, anything ubahambile concerning abantu this. kodwa bakaze bakutshele kanje. Hayi. Consulted, no one Uyaqala has ever ukutshelwa told kanje. you. To be told like this is the Eh? first time. Ngiyaqala ngqa. Uzofika uyixoxe. Hawu. Discuss it. Baba onamandla Powerful God. Mvenqangi. Alpha. Zulu Omnipotent, lemfihlakalo. confidentiality of heavens. Ngiqalekisa ukufa I'm okulapha cursing the kulomama. ailments against this woman. Wena manzi, You water. Awungabi You ngamanzi. mustn't not be the ordinary water. Awungabi ngamanzi Must not be asemhlabeni. earthly water. Ngibulala ukufa I'm okusegazini. nullifying the ailment inside your body. Ungaligezi namhlanje ikhanda. Baba akabusiswe. Khawula ke mama. Lamanzi uzowaphuza 7 days ne before aphele, uwaqhabule 7 days. Uthi nje qhabu until 7, angapheli 7 days. 7 days. I-7 days ingashayi amanzi esephelile. Ya, awaphele after 7 days. Baba onamandla, ngikhuphula isithunywa sakhe, ngicela ithonga lakhe ngivule inhlanhla. Baba unamandla, akube khona impilo lapha mama, okungenzeki kubantu kuyenzeka kuwena. Sanibonani maqhawe, igama lami uSlindo Kuhle wakaNtshangase. Last year ngoMarch ngadla amaphilisi okuyibulala. Umama wayeseza la kubabu uX, waza nejezi lami esibhedlela, kwasekuthiwe vele angeke ngisakwazi ukuphila ngoba nganginenkinga yesibindi. Kwase kuthiwa o-doctor bazongitransplanта benginike isibindi esisha. Bese ke ngasithola isibindi. Umama mayiqeda weza nempahla yami la kubaba uX, bese wayikhulekela ubaba uX, ngaphila ngaba right. Ngiyabonga. Ngithi angizobonga kumprofeti. Ngafika la ekhaya ngixakekile. Ngigulelwa ingane yami, iphanjanelwa ikhanda. Ngathola i-call ekhaya ukuthi umntana uyasangana. Ngathi mangifika ngafica umprofeti ngamtholi, ngangiphethe isithombe. Ngabuyela emuva, ngaphinde futhi ngabuya, futhi ngabuya nasisithombe somntana. Ngasaba ukuza kumprofeti kodwa ngangilokhu ngikhuleka sisephaketheni. Ngase ngithenga i-oil, ngahamba ngaye ekhaya. Mangifika ekhaya ngamthelela kwi-camphor yakhe. Wagcobisa umntana, ngathi ngiyoke wabe senomehluko. Njalo ngihlale ngimnikelela. Wabuma mase ngifonela wathi, "Hlumangana, umntana use right, useyaphila." Ngirana nebusiness, konke kungalungi, ngibolekisa ngemali. Nganikela, ngacela kwingilosi kaMprofeti. Bonke abantu ababengibalekela nemali zami babuya. Namhlanje sengiyakhona ukuphila, yikho ngithi ngizobonga ingilosini kaMprofeti. Sanibonani maqhawe. Uzamo wakacele lona osuka eThekwini. Ngafika la izinto zami zimnyama ngiphume e-university. Kodwa ungena phakathi kwale ndawo ngakwazi ukuthi ngibe nomuzi, ngineyimoto, nginebhizinisi. Ngiyabonga.